ake ngilinde abantu kancane ngeke azizokhuluma ngedwa nje namhlanje. Bapha batu. Sabona uMqeqeshi wensizwa no. Ubhutsu kinqatsha ngephuzu mathi iqomane. Ngiyabona insizwa ngathi azikho. Khona bambalwa engibabonayo but abanye ke seboyibamba ngendlela ivideo. Ngiyasibona isimo sibi. Kunensizwa engibhalelile la, insizwa le yaseMaritzburg yangasekhaya. So mina ngizalele eMpendle but isikhathi esiningi ngigulele khona eMaritzburg, yabo. So umfowethu ubhalile, ngiyathemba ukuthi okuningi mhlambe okunye soyakwazi but ngiyathemba for sure ukuthi khona uzokufunda okubalekile, yabo. So ngaphandle nje komosha isikhathi umfowethu ubhalile wathi ke Mqeqeshi wami ake ngiqale ekuqaleni. Ngithanda ungabonike kahle akukhanya kulendlu. Uzongixolela ke indlela engifunda ngayo. Uthi umfowethu ke ngisayinsizwa ngibe nenhlanhla ngaqeda isikole ngathola umsebenzi ngaze ngaba permanent ngokusheshsha. Usho njalo umfowethu. Uthi umfowethu ke ngithe ngisafunda isikole ngathola ingane. Okay. Uthi bengumuntu othandwa yintombi bengingayesweli ikakhulukazi intombi ekwi-level yami. So kusukela namhlanje mfowethu into engifuna uyazi ukuthi hlukana nalento yokuclassify amantombazane ukuthi khona intombazane kwi-level yakho, khona engaphansi kwi-level yakho, khona above level yakho. Leyo nto yamaligi mina angiyisebenzi ngoba mangabe uthi umuntu u-above level yakho yini ebanga ukuthi usho njalo, ngoba mhlambe udrive imoto noma mhlambe indlela agqoke ngayo, noma mhlambe ufaka i-makeup noma ugqoke kahle, yini ebanga ukuthi ngempela umuntu ukwi-level engaphezulu kweyakho, yabo. So hlukana nje naleyo nto ukuthi umuntu ukwi-level engaphansi kweyakho uma engaphezulu kweyakho. Uma ukuthi lo mbuka nje mhlambe ngokuthi ukwi-level engaphansi kweyakho, ake sithi mhlambe leyo ngane kusasa bayithengela imoto isigqoke kahle isibhixe nge-makeup above level yakho, mhlambe wena mawuthi imali awunayo, imoto awunayo. So leyo nto yokuclassify amantombazane hlukana na because uyazilimita mangabe wenze njalo. So lo muntu othi above level yakho awazi mhlambe uyona intombi ozokwazi uthandane nayo niqhubeke nephambili but wena uzombuka ukuthi hayi kwi-level akekho kwi-level yami, above level yami. No, ungayisebenzi leyo nto. Shayela nje wena ungakhethi, yabo. Uthi mfowethu ke ngonyaka odlule ngithole intombi yasesilungwini ena 22, mina ngina 23. Iphila impilo emnandi ngoba already isinama business. Ngathi ake ngizame ngesitela sika uMqeqeshi ngoba esami asikaze singisebenzele entombini ezintombini ezikwi-level engaphezulu kuneyami. So njoba ngisho hlukana nokuclassify amantombazane. Ungamclassify umuntu othi above or below i-level yakho. Uma umuntu echaza khuluma naye. Uthi bafome eqhubeka ngaya kuyona kwakuyiselibathi mall. Yayivela kwi-shopping ngayo ngayiphathisa ingubo sazixoxela nayo ngayicela inamba phakathi nenkulumo. Yezwa lensizwe ithini ithi ke sazixoxela nayo. Yayizwa leyo nto ibalekile uma ethi sazixoxela okusho ukuthi ngizohlezi ngisho lento okusho ukuthi akafikanga namagama, wathi nawa kremile umsebenzi ukrema amagama ukuthi uzofika nawo amagama entombazane. Ngohlezi ngisho izingene ekhanda ngoba iyona into ebanga ukuthi ungaqonywa obuhlezi ucabanga amagama amnandi uzofika washo, yabo. So umfowethu uthi safike sazixoxela nayo ngayicela inamba phakathi nenkulumo. Exactly, kwenziwa njalo. Ungalindi ukuthi ingane nixoxe nengane kamnandi kuhlekwe bese ithi ngani hayi ngiyangena ke la bye siyavalela isigima wena ufuna inamba uthi inamba. Cha, ifuna inamba nisaxoxa kusahlekwa kusemnandi kusenjalo. Ifune ngaleso sikhathi amathuba amaningi uyayithola mangabenza. Ungamlindi umuntu aze afuna ukushona le, yabo. So uba futhi ke saxoxela nayo ngayicela inamba phakathi nenkulumo njengoba uMqeqeshi ehlezi eyisho leyo nto. Ngabe ngikhipha ifoni yayifaka. Good.
Good. Uthi mfethu ke ngayikhapha yaya emotweni yayo, ngayifakisa impahla yahamba. Ngadlulisa izinsuku eziwu2 njengesitayela samqeqeshi. So njengoba uthi udlulise 2 days ngizokuncoma kakhulu ngesenzo sakho ngoba kuyakhombisa ukuthi awuzange ube naleyo fear ukuthi Nkosi yami lengane ingichazile ukuthi ngifonele namhlanje because inamba ngithole namhlanje. No, awukhombisanga ukuba desperate, ukhombisile ukuba insizwe yazi ucontrol imizwa yayo, wa relaxa for 2 days. So mangabe urelaxe for 2 days ngiye ngithi mina uzithemba kakhulu okudlula umuntu orelaxa for 1 day. But akunankinga mfowethu. Mawuthanda udlulisa usuku olodwa bese yamthinta. Uma uthanda uzithemba kakhulu uyedlulisa 2 days yabo. But lento ukuthi umuntu umfonele namhlanje namba uyithole namhlanje is a no. Uba for uthi ke ngayifonela yathi izwa ivoice yavele yangisho ngingakazibiki. Hawu yabona ke. So yabona njoba ngisho ukuthi uma udlulisa 2 days mhlambe khona enye insizwa eyayithola inamba yabo. Leyo insizwa yenze njani? Yayifonela namhlanje. Yabo esithi nje leyo ntombazane ngalelo suku ya wena wayinikeza yakunikeza inamba yanikeza nenye insizwa. So leyo insizwa yayifonela ngalelo suku. So iyazi kahle amhlophe uthi inikeza abantu abawu2. So izozibuza ngawe wena ungafoni uthi ayindawo ungafoni. Ngabe mhlambe uyilahlile ifoni noma mhlambe inamba ayifakanga kahle mawukuthi uyinikezile yayifaka yona noma mhlambe wena ubhala inamba wrong. But kuzoba naloko ukuzibuza uthi why lo engangifoneli noma mhlambe angimchazanga nje ubeyichithela isikhathi ngami. Kuzoba naloko ukuthi sibuze ngani ngawe because wena unjani uhlukile awufani nezinye insizwa lezi egcwelela ngaphandle. Uhlukile uqeqeshekile kubalekile lokho. Uthi ubafo ngayifonele yathi izwa ivoice yavele yangisho ngingakazibiki because ibizibuza ngawe njoba lo 2 days ungazange uyithinta. Iyazibuza ngawe intombazane iyazibuza ngawe uthi why engangifoneli lo muntu ngimnikeza inamba saxoxa kamnandi but why engangithinta. So that's why ikhumbula kahle kamhlophe ukuthi ubani njoba usayifonela nje yabo the moment kade uyifonela futhi kuvele kwaba naleso spark, kuvele kwaba nalelo lambu lelo likhanyayo because kade izibuza ngawe sikhohlakala. So uthi bafo ke yangisho ngingakazibiki. Okay, ngasho ukuthi inamba yami lena ngaqede ngavala ucingo. So enye into ebalekile mfowethu mangabe usayifone ngihlezi ngisho kuwena ngithi umuntu ongakamjwayeli because intombazana ayinamizwa nawe nisanda kutholana ayinamizwa yakho njalo. So ayinamizwa yakho ayicabanga ngisho ebusukulele ungajaha umkhulumisa WhatsApp umfonele. So mangabe wenze njalo izinto zakho uzibeka emathubeni ukuthi silungu yabo. But mazojaha ukutatazela engathi uyiteenager elingazilutho uzogijima lo mkhulumisa WhatsApp uzokuziba ngani uluze kanjalo. So faka airtime encane nje ka5 inhloso yakho nje ubuye ifaka le airtime ukuthi wenze njengalensizwa njengobisho ithini ngasho ukuthi inamba yami lena ngaqede ngavala ucingo. So inhloso yakho nje ubwenze njalo kahle njengoba umfonela ngale airtime yakhe encane ka5 ongeke futhi uzokhuluma kakhulu kuyona ukuyomnikeza inamba yakho ukuze next time mangabe usumfonela kungabe ngathi ukufona istranger yabo. Ukuze uyomnikeza inamba yakho but indirect yabo. So into yenza wenze njani? Uyafika ukhulume naye umbuzo ukuthi wahamba kahle ningaloliya suku loliya nanhlangane ngalo ukhulume kabili kathathu bese yamtshela alright inamba yami ke leyo engitholakala kuyona. So ngokusho njalo wenze njani? Uyamtshela ukuthi inamba yami leyo yisave yabo. Kubalekile lokho yabo. Ungakhulumi kakhulu but inhloso yini ukumnikeza inamba. So uma ingane ichazekile wena iyayisave inamba yakho yabo. But uma ingazange ichazeke ayisave. Uba vome eqhubeka uthi ke ngabona ngestatus sayo ku WhatsApp ngabona ukuthi isingisevile. Very good. Balekile lokho. Njengoba kade uyitshela ukuthi inamba yami le ngisebenzayo futhi lengane kade usuqedile ukufona isevile inamba yakho because igcwele ngawe. Phela umuntu uma engagcwele ngeke azayisave inamba yakho. Uyoyisevela inamba yakho ebengagcwele ngawe.
ugcwele ngawo. So umuntu uma ngabe esave inamba yakho nawe unaye yakhe, ngisho mepost status WhatsApp sizovela. So uma ngabe sivela lo muntu isayini enhle leyo, njengoba usukwazi ukubona istatus sakho ukuthi uyisavile inamba yakho, ugcwele ngawe, usalindele likhulu kuwena, yabo. So very good mfowethu, wenza kahle ke lapha, wakhombisa ukuba insizwa elalelayo futhi eyenza izinto zenzeke. Ngiyakuncoma lokho. Uthi umfowethu uma eqhubeka ke ngabuya ngaxoxa nayo, sahlela usuku, sahlangana nayo saxoxa, sangaya endaweni eziphezulu. Ake ngiphinde lapha. Uthi bafo ngabuya saxoxa nayo, sahlela usuku, sahlangana nayo saxoxa, sangaya endaweni eziphezulu. Very good, because uma umuntu usuhlela usuku naye akufanele phela umnikeze isithombe sokuthi unemali wena bese umthathe ngane abantu uyihambise ema-restaurant abizayo la. Uthatha umuntu ongamazi ongakajwayelani naye, mhlawumbe ongeke akuchaze mase uhlala naye usu-engage naye, wena uyospend imali yakho lapha eningi, yabo. So kumele ube ne-budget. Ungamthatha umuntu, ungacreate isithombe sokuthi unemali. Ungathathi imali yakho uyospenda endaweni ezinkulu lapho, mhlawumbe uspenda 10,000, lo muntu uma usuhlala naye phansi usukhuluma nawe uyabona ukuthi hayi, yabo, akayisiyo le nhlobo yentombazane echaza indlela acabanga ngayo o indlela arizina ngayo ayichazi, but wena usumthathile wamusa endaweni ebizayo waspenda 10,000. Uma une-budget yokuthi mhlambe no-300 ngospenda 300 ngoba sohlangana naye, well, sticka kuleyo plan yakho 300, and ungavumeli intombazane dictate ukuthi nizoya kuphi nendawo, yabo. Ungafana lezi insizwa phela wena ohlela usuku la kubalekile. So njengoba uhlela usuku uyazi ukuthi lo muntu ukuthi uzomsapha because une-budget. Ngisho ngathi unamamiliyoni ebank, ungayivumeli leyo nto. Kufanele ukhombise ukuba insizwa, kufanele ukhombise ukuba leader, kubalekile lokho, yabo. Ungathi ngoba unemali eningi ayisho wena uthi soyaphi, izokuthatha intombazane ikuse le endaweni ezibizayo, yabo. Njengoba ngisho ukuthi ususpend imali yakho, lo muntu uyomfunda phela. Into ebalekile la mangabe uhlangana nomuntu ufanele uunderstand ukuthi yini inhloso. Abantu abaningi bayilahla lapho, aka-understand ukuthi yini inhloso. Njengoba sohlangana, inhloso ukuthi nazane nalo muntu, nibone ukuthi kukhona la ningaya khona, not ukuthi niyakhiphana no enjoya mhlambe endaweni ezibizayo. Cha, the purpose ukuthi ni-understandane, nifundane ukuthi mhlambe kukhona la ningaya khona, ni-enjoy kanjalo, yabo. But ke mawuzoya ngokuthi wena uyomkhipha mhlambe endaweni ezibizayo kanjani, uzoyikhipha ingane endaweni ebizayo bese vele ingakuqomi futhi ungayichazi ingane, ususpend imali, indodla zezimali, but lo muntu ufike wangachaza akasakuqomi, ususpend imali eningi. Hlakanipha. Uthi ubafo ke yavele yathi ifuna ukubona elokishini engihlala kulo embali, ihlezi izwa ngalo. So uyabona ukuthi le ntombazane ihlakaniphile. Ngizosho njalo ngithi ihlakaniphile. Why ngisho njalo? Because ifuna ukwazi la uhlala khona, ukuze mhla usuwenza into ebhedayo noma mhlambe engayithandi, at least izokwazi ukuthi uhlalaphi lo muntu ongigilile, yabo. So intombazane mangabe inhle, inemoto, for sure kade lento yothando akuyona into entsha kuyona, yabo. Most likely akuyona oqala mhlambe enzama ukuthi ni connect na, yabo. So khona mhlambe wayekhona before, so isiyazi njoba ina 22 isikhulile ngokomqondo. Amantombazane ayashesha ukukhula ngokomqondo, yabo. So njengoba ke esefuna ukuthi azi la uhlala khona, wenzela izinto ezikanjalo. Once wamvumela wena ongaba nankinga ukuthi azi la uhlala khona, naye imizwa yakhe izoqala ithi ukurelaxa, yabo. Njengoba phela nawe usuke ezibophile, esaba ukuthi avela kudedelele phela ngoba ngathi usawe safuna ukwazi. So once wazi la uhlala khona uzoqala ethi ukuthamba kancane, at least useyazi ukuthi uhlalaphi, and then kanjalo lo uqhubeka umenze wena ukuthi qaqeleza ingidi lezi ezibophile ukuze ethambe adansele wena, adansele isiginci sakho, yabo. So ngiyambona lapho umnikati dala uxolo. Ngiyakubona mfowethu no Sickbet Simelane. Ake siqhubekeke. Uthi mfowethu ke sangena emotweni yayo ngoba
anginamoto mina, okay. Safika elokishini, ngayifaka econtainer, sathenga igwinya no cheese. Very good. Ngizokuncoma mfowethu lapho because elokishini mfowethu lapho econtainer kudayisa amagwinya no cheese ukuthi uPolo no sale phi ngaphela kumele kube full house yabo. So ngiyakuncoma mfowethu ngalokho ukuthi ungashawa amahloni ngendawo aqhamuka kuyona. Uyihambisa ingane uyithengele futhi into etholakala elokishini igwinya no poloni no cheese but wena uPolo nawuzange ufaka. But nje mfowethu ngiyakuncoma lo ngisho ngathiwa leyo ngane mhlambe iyajima kanjani i-diet ayayibheka but ngalelo langa lelo gwinya no cheese yayizolidla. Why? Ukuze phela experience yabo, it's a good memory ukuthi nasifika abangani bayo sixoxa iyoxoxa isitori esimnandi esilalelekayo kubangani bayo. Cha lo mdida wangithathayo wangisa elokishini wangisadla igwinya noPolo yabo nje umuntu oyobelalela uyokwazi ukuthi esilalele leso story ngoba simnandi mase exoxela abangani bakhe yabo. So wenza kahle mfowethu ungazinyezi ngendawo qhamuka kuyona. Uthi ubafo ke sathenga igwinya no cheese saba ne nice time sabuya sazwana. Very good mfowethu. Uthi ubafo ke kwakhombisa ukuthi igazi lethu liyazwana. Kwathi ngolunye usuku sizishayela i-video call ngayitshela ukuthi iyangichaza futhi ngizizwa ngiwumuntu ophelele imali asibambe lapho. Uthi ubafo ke kwathi ngolunye usuku sizishayela i-video call ngayitshela ukuthi iyangichaza futhi ngizizwa ngiwumuntu ophelele. So ngingakaqedi nje lo line into engifuna uyazi ukuthi uphelele wena, uphelele mfowethu awushodi indawo, ukhona akekho uphelele. Angifuni lo uthatha lezi zinto hlezi uzizwela ngaphandle kuthiwa ngiphelele mangabe ungekho eduze kwa uphelele because iyo lento eshaya abantu abaningi isikhathi esiningi. Uthola ukuthi umuntu mangabe esemshiya uzizwe engaphelele njani eshota akafuna ukwamukela ukuthi umuntu usehamba. Uphelele engekho uphelele futhi ekhona mhla eshiwe uphelela futhi yabo. Imbambo zakho ayiphelele yabo. Uma umbheka njengobambo lwakho, well mawukuthi uyacomplete wena u50% awuphelele ngaphandle kwakhe, well usenkingeni yabo. Ngoba mina ngiyatshela ukuthi ngiphelele, mina ngiphelele ngu100 uyongifica ngu100 uyongishiya ngu100 yabo. Hayi ukuthi uma ungasekho uyothatha mhlambe u60% engisala no40 wami. Cha ngiphelele ungifica nje ngiphelele. Tawuhamba futhi ungishiya ngiphelele yabo. So nawe kufanele ukwazi lokho ngoba phela abantu bayahamba. Njengoba ngihlezi ngisho ukuthi uthanda ufana neproject lunesiqalo nesiphetho. Uyathanda uthandi lento inesiqalo sayo ukuthi izohamba igcinephi yabo. Ngeke izilast forever. Sonke siyafisa ukube njalo but anjalo nesiqalo nesiphetho. Uthi bafo uthi ngayitshela ukuthi iyangichaza futhi ngizizwa ngiwumuntu ophelele manginawo. Cela sithandane. So uyabona ke manje kaduza kahle but manje sowenze njani? Suyaqala uzamawala usuyijijela ngamatshe ingane yabantu usuyayixosha. Why usuyixosha? Le ngane njengoba ithuli yona ingayibali indaba yothando because isafuna ukunderstand ukuthi uhlobo njani lo muntu. Ukuthi phela umuntu usakufundile. Ngiyakho ngithi le process yokwazana ngcono ungayithathi kancane. Umuntu omunye ngamthatha isonto lonke ukuthi aqonde ukuthi uyisima kanjani. Omunye ngathatha inyanga yonke ekufunda ukuthi ngabe uyinhlobo yensizwana engakwazi ukuthi iphile nawo. Ngoba phela ukuzikhomitha komuntu mase nivumelene ukuthi niyathandana akuwona umdlalo yabo. So umuntu kufanele abe sure ukuthi la lenqolo engiyigibelayo iyaphambili yabo. So ungabotatazela ujaha ukumtshela ukuthi yamthanda. Relax ukuthi umuntu ukurelaxela uyavuma nihlangane naye ithuba lakhe lokuthi akufunde. So yini wena ebanga ukuthi utatazela? Relax, funda ukurelax. So wayilahla lapho ke mfethu usuzama wala. Usuyitshela ukuthi hayi usuyicela ukuthi ufuna nithandane because ingane ikhulekile ngaso zonke isikhathi mangabe uyidinga uyayithola nayo isakufunda. Relax uzokwazisa yena mangabe senjani ready ukuthi mhlambe nibe exclusive. Ngihlezi ngisho leyo nto. Uthi bafo ke yaphendula ingane yathi angazi yathi ayazi.
So kufanele ingazi because ayikaqonde kahle hle ukuthi uyinsizwa le eyidingayo yini ezokwazi ukuthi iphushe nayo. So njengoba ngisho ukuthi wathatha amawala lapho kufanele urelax. So njengoba iphendula ukuthi ayazi because usuza amawala. So ibhaso bheke leyo nto. Uthi bafike ngayishiya kanjalo leyo uMqeqeshi uthi leyo nkulumo. Uthi bafike saqhubeka saxoxa. Ngakusasa yathi icela ukungibona asihlangane eTown. Kodwa izoqala iyoluka. So njengayiphi intombazane engagcwele ngawe kodwa efuna ukuhlangana nawe, yabo? So lo muntu ugcwele ngawe, yabo? Njengoba egcwele ngawe uma izinto uzenza kahle, well usethubeni elihle lokuthi nibe exclusive naye, nithandane naye, yabo? So njengoba ifuna ukuhlangana, mina ngiyawathanda amantombazane asekhulile ngokomqondo because ayazi ukuthi nawo mangabe efuna ukubona angasabi akuveze atshele akubhalele ukuthi hayi ngifisa ukubona sihlangane because nawo ayazi ukuthi ithuba lelo lokuthi sifundane mina nawe, yabo? So ngiyawathanda kakhulu amantombazane akhulile ngokomqondo because akuhlezi kumsebenzi wakho kuphela ukuthi wena ukuze sibonane kufanele kube mina njalo ohlelayo. Na intombazane mayihlakaniphile iyakwazi ukuhlela, hayi mhlawumbe sesizoyibuka ngathi icaqela isimilo noma njani cha, nayo iyadinga ukubona. Banemizwa phela labantu, bayafana nathi, sihluke nje khona lapha ngenzansi. Uthi bafaka ngavuma sahlangana. Ngakusasa yanginika uculo uthando intombi, kwamnandi. So I'm sure wakwazi nokuthi uqabuleke lapha, yabo? But nje next time mfethu ungatatazeli, relax. Uthi bafaka indaba yaqala lapha. Njengoba ngumuntu osebenzayo bekwenzeka ukuthi uma ingifuna ingangithuli, kwagcina kuphela isonto singabonananga. Well, it's normal, kuyenzeka mhlawumbe isonto liphele ningazange nibonane, but ngeke ungitshele mfethu ukuthi kuzophela isonto lonke ningazange nize nifonelana. Akwazi ningazange nikhulume ngisho WhatsApp, hayi ngeke akwazi ukwenzeke njalo. No, ngingablame wena ke mangenzeka into ukuthi kuphela isonto ningazange nize nikhuluma, ayifuneki into kanjalo, yabo? So but isonto liyaphela phela ningazange nize nibonane because kuyenzeka ubambeke for the whole week, yabo? Achaza ukuthi each and every day noma in 2 days fanele nibonane, yabo? Unangu Andile Hlophe, uthini Andile Hlophe kakogom angiliboni igama. Uthi kodwa uMqeqeshi wezizwe experience onayo angazi ngayichaza kanjani kodwa ehlukile kwezinye insizwa, qhubeka nokucathulisa indleleni. Kunjalo mfowethu, kunjalo ngiyabonga mfowethu. Kubalekile mangabe uyinsizwa uhluka ungafani nezinye insizwa la ngaphandle. Nanginosabela uBreeze Mkhize, ngiyakubona bafu idatha lami liyaphela ke futhi, awu madoda. Uthi mfowethu ke naku WhatsApp sixoxa, uyabhala lapho sixoxa but awuphelelanga. So mangabe ubhala mfethu usijwayeze nje ukuthi igama olibhale liphelele, nga-assume ukuthi uqonda ukuthini, yabo? Insizwe efinyezayo manje izawufinyeza ubhala into izwakala ukuthi uthi bafuna WhatsApp sixoxe nje ngoba ngibuye emsebenzini ngikhathele. Yonakalana-ke indaba ngavele ngagulelwa yingane. Ngithi mangithi ngiyayifonela ngifuna ukuyitshela lo daba ngingayithuli. Ubafo uthi ke nayo ithi mase ibuya ingabe isangithola. So phela naku WhatsApp, i-WhatsApp message ungayisenda mfowethu ngo-6 ngisho athiwa uvula idatha ngo-10 izongena, yabo? So uma ningakwazi uzinitholana ocingweni ngoba vele kuyenzeka ukuthi umuntu uyamfonela ungamtholi naye mase buke ningatholani, yabo? But abanye amantombazane enza amabomu uthi ngoba alibambanga nami uthi ngalibamba. But ke ukhona uWhatsApp, uyakwazi usenda imessage. Ngeke ungitshela ukuthi ngoba ugulelwe ingane awuzange ube ngisho no 2 minutes wokusenda nje lo message umtshele ukuthi isimo sikanje. Hayi mfowethu, ngeke. Uthi bafoke ekuguleni kwengane ngagcina ngingenaso ngempela isikhathi ngoba ngibuye emsebenzini ngiyobheka ingane esibhedlela. Wathi ngolunye usuku ngihlangabezane ne-message ku WhatsApp ethi kungcono seke ngoba lento yethu ayisahlangani. So kwakufanele lengane ikusendele leyo message. Mina into engiyibonayo la wawusu as much as awugulela ingane ustressekile, but uma lo muntu wayechaza
asikisi uma lo muntu ekuchaza kahle umthanda nawe ukubhala imessage ku-WhatsApp kanti uWhatsApp one yabo usend imessage makunjani kuWhatsApp so hayi mfowethu ngeke waganga lapho as much as ungane phela ungayenzi excuse uWhatsApp ukhona niyakwazi unicommunicate nomuntu yabo uma ngabe uzimisela so uthi mfowethu ke ethi kwangcono ngoba okay ayisahlangana okay ngavuma ngoba ngifuna ukufocusa enganeni yami so indication engiyitholayo lapho njengoba uthi ngavuma ngoba ngifuna ukufocusa enganeni yami it's because mhlambe nawe ake ngithi mhlambe ostressekile ngibeke kanjalo but ukuvuma kwakho nje kalula kanjalo kwayikhombisa nakho ukuthi hayi yabo mhlambe awusachazeki yona yabo indlela mawuthi nje kade ungayithinta isonto lonke ingane yabantu noma nidakhelana mangabe send message kanje awuzami nokunderstand ukuthi why yenze njalo uvuma nje kalula obvious yabo but ke ake ngizama ukushesha uthi mfowethu ke yalulama ingane ngabona ngestatus ku WhatsApp ukuthi useqhubekile nempilo yakhe lo muntu kwathi ezinsukwini yahleka istatus sami so ngamanye amazwi beningakahlukani because uma umuntu uhlukana naye inamba yakhe uzayigcinela inamba yakhe unless mhlambe kunento mhlambe usazoyidinga again but uma senihlukene naye kufana yabona mina moyintombi yami ubhizi ukukhuluma nama ex akho wayikhuluma nabo unless kuphoqa mhlambe kukhona into oyidinga akayi ukuthi ngicabene but isidingo sokugcina inamba athi inhloso yenu ukuthi nikwazi ukuthi nixhumane ngoba niyathandana but anisathandani iphelile uthando why usagcina inamba yakho ukhuluma ne-ex yakho yabo enye yezinto lezo engafanele ivumele yenzeke ngoba emva kwesikhathi nizoxoxa la ngigcine senihleli ukubuyelana la ngikhona yabo ngikhona seniyahlela ukuthi nibuyelane niyabonana ngikhona sengenze kwisilima yabo unless kuphoqa ukuthi lo muntu uqhubeke uhlale uyigcina inamba yakhe well kuyaphoqa ngoba mhlambe khona izinto ekuphoqayo ukuthi uyigcina inamba yakhe but uma ingekho into ekuphoqayo senihlukene waye ugcina inamba yakhe delete nje inamba yakhe aniqabene mhlawumbe bonana nobingelelana kube mnandi kube njaya but anisathandana yenye izinto futhi leyo emosha izinto phakathi kwabantu ababili abathandana umuntu abhizi nama ex akhe but abasathandana and isidingo asikho nje sothi agcine leyo namba leyo uthi futhi ke yahleka istatus sami yaqala lapho ke indaba sabuya saxoxa kwamnandi so yabona mangabe kuthiwa khona umjida lethekeni yasimtholile lo mjida weseqala ukwenza isilima ke manje ngobani seniyaxoxa nalomuntu uthi bafo kwathi izolo ngizidlalela ngathi ngifuna sishaye ivideo call yathi okay kodwa hayi manje kwathi ngo-11 ebusuku ngilinde ibhola ngabona ngayo video call saxoxa sayixoxela inkinga ngiyabona ukuthi chemistry yethu iyabuya manje into eyinkinga nginezintombi kanti kukhona uthini lapha nengithanda uthi mfowethu kanti kukhona nengiyithanda ukubhubha kuzona kodwa asiconnect kahle angazi noma ngabe ngenza iphutha mangabe ngibuyelana nentokazi yasesilungwini noma imina ongabona ukuthi hayi ngoba isangithanda izama ukuba friendly kimina angazi ngithitekile ngicela ungicebise njengeqhawe lami so wayivala lapho umfowethu so into engizokutshela yona mfowethu angifuni ukuthi ujahe uassume mhlawumbe ukuthi hayi lo muntu yobe kukhulumisa ukuthi usafuna kube njani mhlawumbe ufriendly style yabo mhlawumbe khona inye insizwe enye seyitholile ngalesikhashana nje wena kade senihlukene yabo so angifuni ukuthi uhlukane mhlawumbe nenye intombi yakhe khona ngoba uzothi uhlukane nale khona uthi kubela kulo yasesilungwini lo ishoyo kanti ngani biba friendly nje uthi uzama ukuhlangana nayo ikubhampela yabo so wena zama ukuhlangana nayo ubone ukuthi niyakwazi ukulungisa izinto zeni phakathi kwenu then nilungise but angisho ukuthi uhlukane nalawa amanye nalothi uyithanda ukubhubha kodwa niconnect nayo zama nakuyona yabona mangabe uyisikhohlakala mina ngibiza ngesikhohlakala ke uma unentombi embili kuyaphezulu
yabo ngikubiza ngesikhohlakala yabo angisho ke mawuse umshadile usubashadile usushaya ngesithembu cha but unentombi embili yaphezulu ngibiza ngesikhohlakala uyisoka mangabe uyisoka ngesikhohlakala ngibiza kanjalo so ufunda ukubalansisa izinto zakho makuthi ubathanda bonke kuyalunga nakuleyazi esilungwini nakuleyo ethanda ukubhubha zama ukustrike ibalance ibona bo2 ungabkhona otholayo ukuthi mhlambe kuyisima kanjani yabo makuthi leyo qala leyo wahlukana nayo mhlambe bengekho omunye khona mhlambe njoba le mhlambe uthi ifike ngalesikhathi usanda kuhlukana nale kumele ustrike ibalance mfowethu ungabkhona ungazithola bangabantu sekuxatshwana sekune drama yabo strike ibalance ubone ukuthi wenze njani labantu ungabaqhathi yabo kubalekile lokho strike ibalance kulabantu bo2 kungabukhona nosolayo ukuthi kwenzakala unless omunyazi vele ukuthi ubunentombi ngoba mina ngihlezi ngisho ngithi uma intombazane ikubuza ukuthi unayo intombi ungasho ukuthi intombi anginayo yabo ithi unayo intombi as much as ungenayo but ithi unayo yabo askis so iloko nje mfethu uzama ukustrike ibalance ihlangana nayo leyasesilungwini ubone ukuthi izinto ziyahlangana yini na yabo uma ukuthi mhlambe ba friendly mhlamba ayifuna ukuhlangana I understand vele why moshela wena lapho ngeke sikhale ngokuthi ugulela ingane wazimoshela wena yabo so iloko nje bengakutshela yona nangu usandile James khanazo uthi ngibonge iqhawe lami ngokungicebisa kwakho ayibonga mina mfowethu bongani ngobese sibhalile ke insizwa lapha iloko nje mfowethu ngiyathemba ukuthi khona nje ukufundile okuncane ngaphela ngakho kubalekile mangabe sinsizwa ukuthi sifundisane ngolwazi ungaligodla ulwazi njoba ngihlezi ngisho ngithi ungazi kudala kubhlungu so ngiyathemba ukuthi ubhebhile la ukhona ulike ivideo kaMqeqeshi wakho kusakuningi la kusamele sifundisane uma ufisa ukuza umbona wamqeqeshi wakho ngento mhlambe ngabe empilweni yakho noma mhlambe ngokothanda kukwena ungangithinta inbox ungangifonela ikhona inamba WhatsApp yonke indawo ngiyatholakala yabo so ngiyathemba right ke mfowethu